Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sanibonani. Ukuthula makube kini. Cha bafowethu. Ngithi angeke ngidlulise nje lokhu. Angazi noma nani nikubonile yini noma nikuzwile. Cha mina-ke ngikuzwile ey'ngane zakwethu. Kunobaba futhi ngeke ngithi ubaba umkhulu ngoba ngimbonile lo muntu ikhanda limhlophe unentshebe imhlophe oyinazaretha. Hayi ukhuluma amagama ayinqaba lo baba. Uthi uyabona uma ngabe ngempela usuyikhethile indlela yobumnyama umdali uyakuvulela angagcini ngokukuvulela bese kwenza ukuthi uphithanelwe ikhanda noma ugcatshelwe ikhanda noma ikhanda lakho ligcwala upelepele. Kwasho gatheni kusibaya wathi ikhanda ligcwele upelepele. Hayi yini bafowethu enizojaja uthi lo baba umuntu odla inkukhu angeke angene esizulwini. Uyazi yalimala ingqondo umuntu ehamba. Uthi lo baba lo mkhulu umuntu odla inkukhu angeke angene ezulwini. Manje mina umbuzo wami ngiyabuza ukuthi leli zulu leli elingeke ingenwe abantu abadla inkukhu iliphi leli elidala ushembe? Ngoba umdali mina engumkhonzayo uthi kwelakhe izulu amaNazaretha angeke angene. AmaKrestu ngeke azangene, ama-Watchtower angeke azangene, amaRoma ngeke azangene, abakonza amadlozi ngeke base bangene. Manje leli elizongenwa abantu abangadli inkukhu bodwa iliphi ileli elidala ushembe likuphi nendawo? Noma mhlawumbe usho le kwamasho ekhaya lomphefumulo. Hayi ake niphendule bafowethu. Iliphi leli zulu leli elingeke lingenwe abantu abadla inkukhu? Yabona ukuthi ingqondo mayibaleka ungafuni ukulandela iqiniso uAllah uyaku-expose ukubeka phambi kwabantu ubone umhlaba wonke. Ngempela lo muntu oveze lo mkhulu ekhuluma lo msangano ku-TikTok ubecabangeni ngempela lo muntu. Iy'ngane zakhe zona yithini, abazukulu bakhe bathini, unkosikazi wakhe uthini, umndeni wakhe uthini uma ezokhuluma into enje etshela umhlaba wonke. Hhayi ake nikhulumeni-ke ngizwe angiyazi mina into esoko. Hayi bye bye.